Niyabona lo wamanje ulona kubambo lwami. Ngiyazi ukuthi nowasekuqaleni ngangithe ulona ubambo, kodwa lo wamanje sisemathandweni ashisa bhe. Uthi khaxaxa enhlizweni yami. Jess Maria ma angena amanzi endlini, umfana wangishaya ngolabhabha wempama into eyangilahla phansi. Mina lo ngathatha ifoni yami ngamfonela umfana, ngamtshela ukuthi sithandwa sami ngiyakuthanda kakhulu. Ngiyazi ukuthi bekuyiphutha ukuthi ungishaye futhi angeke uphinde ungishaye. Avumele phezulu umfana. Guess what? Bengihlezi ngiyimabohlobohlo and umfana ubesene access to iflat lami esenokhiye. Ngagcina ngithatha isinqumo sokuthi uthi ngike nje ngihambe ngiyophefumula umoya oklini ngiye ekhaya. Mengifika kubaba afika khuluma amazwi okuphila kumina awududuza umphefumulo wami. Ubaba ke beyangekho esimweni esikahle, ubaba bekayigulela. Angitshela ukuthi mntanami ngizocela ukuthi lo mfana umbophise ngokukushaya because abafana abafana nalo abasoze bayeka ukukushaya. Guess what? Wabe sengenile-ke uRambo, kwangena uBaptista wento ezongibuza ukuthi ngikuphi ngingekho eflatini lami iy'nsuku ey'ngaka. Ubaba wavela newamunyuluka nje wabuya nembazo wathi nje ngesikhwehlela sakhe sokugcina uzofela kulo mfana. Guess what-ke mina ngavuka esibhedlela after 3 months kuthiwa umfana udubula ubaba, wadubula mina, wayidubula naye, kanti mina umphefumulo bungakaphumi kahle. Ngabe ubaba usaphila if ngahlukana nalo mfana ngempama yokuqala?